Nilaba kweshana kwamenzi yaphuza umlazanga meva nenabendlondle no Phaphe Khanda. Welcome to another unbelievable episode of Izimpande zama Africa. Niyazi ke masesifikile sisuke sizobheka nje sikhulume nabantu ke sizwe ukuthi bayithamunda bafikaphi. Kodwa kubalekile nakho ke ngani zakwethu ukuthi kwanathi suke singazi lutho ngodaba suke soxoxelana okubalekile kithi ukulalela sizwe ukuthi abantu bathini sesinibukeke maseniphawula lapha ngo-comment section kube ngazi ukuthi ukhona okuthile nathi esikwazi ukucanga ngani zakwethu nalesi solalela njengani sizoza. Kodwa ke siyathokoza kakhulu ukuthi ningene e-comment section nisho ukuthi nicabangani ngodaba esuke size ngalo la. Igama lami King Sichaka ngokaluqa asingene straight odabeni lethu namhlanje sizwe ukuthi sihambele sethu sizokhuluma ngani makwenze njani. Sawubona ma. Yebo njani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Alright. Njengenjwayelo ke ake ngizoqala ukuthi ubani igama. Igama lami nguSimangele wakwaKhuboni. Alright, ngiyazi ukuthi akukho ukuthi ngoba sila nje sizikhiphile mhlambe sizodla sikhiphene. Kukhona udaba ozana la ungiqalile eqaleni nje ukuthi udaba lakho lisuke eqaleni lisuke. Akusho ukuthi mina ngikhulele endaweni yaseMpangeni. Oh yeah. Uma ngisendaweni yaseMpangeni sikhule nje sihlala nogogo uma wethu ekade yasishiya emhlabeni. Uma sihlala nogogo sihlala nezingane zomalume nezo-anti. Okay. Kodwa ke mina besiwu-2 umama samantombazane sobabili. So impilo nje ayizange ize yabalula. Umuntu ufundile ke khona amabengena phansi wagcina ekucikizela ke kwagcina ke umuntu kona efikile ebangeni ke leli bathi grade 12. Yes. Kanzima ke ugogo ngoba besikhulisa ngamacansi luka amacansi adayisela abantu nangempesheni kwakuyimali engeneleke nokho ngoba ibingakwazi ukufeza izidingo zonke kodwa besingalali ke singadlile. Oh yeah. Uma ngabe ke sikhula kanjalo thema ngiqeda ugrade 12 ungazitshela ukuthi ke ayi ngoba sekukhona enginako sekuachievile mhlawumbe umsebenzi kuzoba lula ukuthi ngiwuthole. Oh yeah. Impilo ke yanzima ngalendlela ke ngagcina nami sengidlala omunye umfana wangasekhaya wangishela ngamqoma wangizalisa abantwana bawo ababili. Okay. Anginethemba ke ngoba nje wenakho ukubuya ngiphakisha isikhaftini kubo engisiza nangemadlana ezincane nasesikoleni safunda ngithengela amakhono. Yeah, it was cute. Ayithanda. Yebo. Ngabona ukuthi ngizophatheka kahle wengafuni lutho ngami. Ha. Emva kokuthola abantwana ke sashintsha izinto. Hayi wabona omunye ke wahamba naye. To cut the story short kahle indaba yami la ekuthenini emva kwalokho ngishizileke ngizama ukuthola umsebenzi nabanye bakwethu esihlala nabo la behamba bethola amatoho emobeni besebenza kanzima ingekho nemali abayiholayo. Ngazi ukuthi ukuzama nami ayingehluleka. Ngezwe ngomunye umngane nami ukuthi hayi eGoli yangathi amatoho ayatholakala khona. Hayi ke sasesenza usungazama imali ke ngapataniswa ngihlanganisela nogogo ngagibela ke sahamba sayiGoli kokufuna umsebenzi. Uma sifika la eGoli ayi sithola umsebenzi kwenye inkampani eqasha ama cleaners. Hayi ke siqashwe khona ke umuntu asebenze kodwa ngesizathu sokuthi ke sasibaningi umuntu wegcine esebenza izinsuku uthola ukuthi siyalala ke kuvuka abanye kulokhu kushintshwana kanti impilo eGoli inzima. Yeah. Hayi ngiqhubeka ke ngazama ukufuna kwezinye indawo ukuthi kube khona omunye umsebenzi engizowuthola ukuthi ngikwazi ukuhlanganisa imali yokuthi ngikhokhe ekhaya. Ngibaphathise ekhaya for izingane nogogo ngoba ngashiya isimo ngisibona ukuthi sisimbi sinzima. Hayi zingahlangani izinto ngizigcine ngithole e-restaurant. Kwenye i-restaurant uma ngabe ngithola khona ngibambe khona nakhona ayikho imali etheni sizibona amathipanyana. Kuze kuba ke uxolo ngithola kuqhamuke nje omunye ubhuti owathi wase-Uganda. Okay. Wayeselokhu njalo nje ithanda ukuthi mayethenga thenge kimi elokhu enginikeza amathiphu nje imali enkulu ngithi mangibuza ukuthi hayibo impahla imali ethile athi tip yakho keep the change so nje agcina sagcina ke sezobungani naye uma ngasezobungani naye losijayelana gcina sengikhipha hayi agcine eyibika. Alright. Uthe mayeyibika lo bhuti nami ngasibona isizathu sokumnqaba sokumchitha singekho since he's been good to me. Oh yeah. So sathandana ke kusuka lapho ke. Hayi
Wavuka mamba. Hey, yashintsha ke isimo sami sempilo nje sashintsha kusuka lapho ngoba ngase ngikwazi ukuthumela imali ekhaya. Gogo nje wayesazi ukuthi ngithola umsebenzi omuhle eGoli esejabula abajabule ekhaya base bekwazi ngisho Badlamanyana. Ayinkosi bengazi. Alright. Okay, qhubeka sisi. Hayi simo sasiphoqa inkosi. Hayi nengane zami nje sasezikwazi ukugqoka nento eziyithandayo. Ngiyakhumbula nje ugogo ukuthi wathatha wahlanganisa le mali ngilo ngiyithumela wagcina ekhandeni exhokova nale block so waphela besihlala endlini zodaka. Into oboshaya ovalo ukuthi izowa noma yinini mangabe kufika imvula. Hayi wangiphatha kahle lo muntu wami wase-Uganda uthe ejika wasethi ngeke baby indlela engikuthanda ngayo ngicela ukuthi sivele sishade. Thi mina sishade baby athina ngicela ukuthi sishade yini uyangabaza yini kukhona yini into engingakwenzeli yona ngithi mina cha ungenzela yonke into athina into yenu manje pho eyenza ukuthi kube inkinga. Ngithi ke mina usho ukuthi ngizohamba ke ngiye kobika ekhaya zobathuma nina abantu athi nayi shiya lokho so besikwenza lokho vele imali ikhona. Ngicela ukuthi nje kube into ephuthumayo sihambe siyo kobhala ngicabanga indaba ukuthi uma kwenza abakho into eyenzekayo kumina akho umuntu ozokwazi ukuthi sesithole nabantwana ke naye uboyfriend Hayi niyaphuthuma. Yonke into ethi vele yashesha nje vele yashesha futhi nje ngatshela ukuthi kushuthi ubambo lami ngendlela nje kwenzeka ngakhona noma sesihlangana iconnection. Hayi ubaba lona ke hayi ngivele ngivume nami ukulutheka nje kodwa lapha ngona ukulutha vele ngangimthanda namanje ukuthi ngisamthanda sahambe ngitshela ukuthi ke mina phezulu khona ifamily yakhe ke mhlawumbe ngoba yami kuthe nje angawarisheki ngayo ngoba bazolube nama questions indaba yazo sisort out. Hayi sihambe sifike lapha akukhona nje umngane wakhe wathi ngokanazo umngane nami ukusho abantu babezo witnessa ke lapho ke sashada nje kanjalo sabuya wangikhipha saya kodla ngaphandle masibuya lapho ke wangiqashela iflat eSandton. Hamba ngahlala khona eSandton iflat elibiza isimanga. Engirentela angingaludlula baba nezingane zami siphila kamnandi ngendlela emangalisayo. Iyodwa vo ke into ebengiphatha kabuhlungu Yini manje? ukuthi bese kunesikhathi eside sinaye sesishada nokushada kodwa ngekho umuntu engimaziyo wakubo ikubo angikwazi. Ingane zami azibazo gogo bazo azibazo auntie bazo azibazo malume azazi umuntu. Yima kanti ngathi nishada nokukhona abani? Okhona nehlala. Kwakukhona abangani bethu wa-organize abangani bakhe nami nga-organize abami abangani kwaba nje into encane nje yabo lunto umshado waseCameroon. Yebo kwaba njalo. Okay. Nomfundisi ke lo wayekhona owayishadisa. Okay. Kwaukuthi ke yonke i-process izobe ilandele kamuva yonke into ngoba vele nemali ngangibona ukuthi ikhona so ngangekho stress. Hayi ingiphathe kabuhlungu lento ke seyixabanela ke namyeni wami kwaze impela nje kwaphela isikhathi singangeminyaka ewu6 sibanga indaba yokuthi akafuni ukuthi ngilokhuze ngiye kobona ufamily yakhe. Phela ngisalokho ngazi nje ukuthi wase-Uganda. Hayi ngihlala ngidla amathambo engqondo ngelinye ilanga vele ngicabanga ukuthi kufanele kube khona engikwenzayo. Ngivele ngicheck into zakhe ngibone kulokhuzana khona la ebhale khona kunezithombe ubhalile amagama abodadewabo nabafowabo ngavele ngangena ku-social media Facebook mangena khona ngabheka abe ngababona iy'thombe ngaqhathanisa ibona hayi ngivele ngikhulume noyedwa ngathola usisi wakhe hayi bona injani ngiyaphila ngizi-introduce kuyena bese ngiyasho ukuthi ngazana kanjani nobhuti wakhe bese ngithi ngicela ukuthi ngibuze nangabe ngingafuni ukujampisa ukuthi ekhaya kunjani ngifuna ukuyengivakashe ngelinye ilanga bashaye nge-surprise. Hayi athi yena hayi bo ngeke uzukwazi ukuza la ekhaya kude kangaka ngithi nani wakude kangakanani ngiyacela nje ukuthi ngimdobe agcine esezinje wangikhiphela yonke information. Hayi ngiphinde ngikhulume nomyeni wami hayibo ngingayiqali-ke leyo ukuthi sengikhulumile sengiyazi ngoba uthi sakhe wagcina nje engiyalelile ngoba ngangikhuluma kahle nangimlanda ngohlelo. Hayi ngingamtsheli kodwa yena ngiphinde ngikhulume naye myeni wami ngiyacela bandla iy'ngane zigconwa even ezinye esikoleni zithi besivashele kagogo kubo kababa kwaba nje ezami azikwazi ukuxoxa lokho ngoba azibazi azikaze futhi zinye. Ngicabanga ukuthi uma efa lo muntu ke mina kubo ngokuhamba ngishonephi nje ngaziwa ubani ngithi nguba kuphi.
Hayi ngivele ngithatha isinqumo sokuthi uyabona-ke manje ngizohamba kini kube ngibe umuntu ovakasha ekhaya. Ngivele nginyenye ngeqe ngihambe ngiye kubo. Nangempela ngenze njalo. Hhayi ngihambe ngigibele-ke sihamba sixhumana nosisi sakhe ngize ngigcine ngihambe ngifike ngibe ngibuza-ke sengehlile esitobhini bangiyalele ngifike. Uma ngifika ekhaya kubo ongakuthola-ke futhi ukuthi kubo kanti kwangekhona e-Uganda la esho khona bebehlala eCape Town. Hawu. Hawu oyakho mfowethu. Umyeni wami kusho ukuthi nje ube umuntu oney'mfihlo engingazazi ukuthi bekwenzani-ke kodwa-ke Okay. kwakuyinto yakhe ngekho okungakusho. Hhayi mase ngifikile la eCape Town-ke ngifike mangibingelela. Hawu abantu bavele beshaqeke nje be-shocked. Kungangimangazi-ke phela vele. Ngiyacabanga ngingashongo ukuthi ngiyeza angifiki futhi nomkhwenyana wami so vele kwakufanele kube khona lokho. Ngifike ngisi-introduce-ke kubona hhayi bayalazi igama nesibongo kuphela bebengangazi mina siqu sami ney'ngane lezi. Bajabule-ke sekuthi bejabulela iy'ngane kodwa kube nokujabha nje. Kube nokujabha nje okunganami kahle. Uyabona nje uyabona umuntu mezohleka ame endleleni ubone ukuthi akakuqedeli ukuhleka kwakhe uyabo kube ngathi khona into ayikhumbulayo mhlawumbe imphethe kabuhlungu. Ngingayinaki-ke yonke leyo nto ngishiye lezi mpahla ebengiy'phethe la bese ngibuza indlu ukuthi iphi indlu yomyeni wami. Ngikhonjiswe-ke nokunye okwangimangaza-ke ngafika la ngathola ukuthi kanti unonkosikazi mina azange ngitshele ukuthi unomunye unkosikazi ngangazi ukuthi mina kuphela. Usesithenjini? Ngisesithenjini ngingasazi. And enye into wayekwazi ukwenza into zakhe because akukho la ngiyamthola khona esephendula ama-calls engingawazi noma yenzani. Ngazi-ke kusho ukuthi wayegode ekudlaleni amakhadi wakhe. Hayi umaster. Ngiyakuchazela. Ngiyamngaka. Awazi ukuthi ngazi ukuthi ngingedwa. Yo. Okay. Hayi khonjise le ndlu-ke ngithi ngihamba ngongena khona kuthiwa hayi umuntu ongena lapha ya umasibani kusho wena lo mama kuphela akekho omunye umuntu ovumela ukungena khona. Hhayi-ke ngenkani yami-ke mina ngihambe ngifike ngivule endlini ngingene ngaphakathi. Ngene ngaphakathi endlini. Uma ngifika la ngaphakathi endlini kuney'mpahla zakhe lo mama ngempela-ke nezakhe umyeni wami. Ngimangale njena kunezimpahla bekade sisanda kuzithenga ebengasaziboni endlini kanti kusho ukuthi weza la wafika wayishiya ngoba ngizifica zikhona la ngaphakathi. Ngiyibona ngisho ukuthi hhayi kubo ngempela futhi indlu yakhe nomfazi lo kusho ukuthi cha owakhe impela. Kuvele kugcwale konke. Into-ke engikhathazayo-ke nebuhlungu kakhulu ekufikeni kwami lapha kubo bathe noma bemfonela-ke ukuthi akafike mina ngoba sengingale nami ngimfonela ngimtshela ukuthi ngingale akuzange kuze kumphathe kahle ngangicabanga ukuthi mina kuzobe i-surprise ezomjabulisa ukuthi mina sengifune ngaze ngathola kubo ngithi ngimkhombisa uthando lokuthi angigcini ngokuthanda yena kuphela ngithanda ngize ngithanda nefamily yakhe yebo ngithi kufuna nje nokunika umamezala inhlonipho nothando enginalo ngaye ngokungizalela indoda enginakekelayo izinakekele ngisho ikhaya lami. I was trying to be nice to him. Lokhu-ke kwavele kwashintsha-ke izinto zagcina sezivele zaba muncu. Ngathi ngifikile nje ngalala ubusuku obubodwa ngakusasa kwasa uma wakhe salukazi simzalayo sivele saqhuma igazi ngamakhala sasithula. Le nto yavele yangididisa ukuthi kwenzakalani nokuthi uma kuwukuthi kwakuwusuku lakhe lokuthi ahambe wayahamba ngalelanga kufike mina. Uzo-introduce nabazukulu. Ngizo-introduce nabazukulu esikhundleni sokuthi kube nokujabulala ekhaya kwajika kwaney'nyembezi. Hayi ngiqhubeke-ke ngihlale ngibone ukuthi engeke isimo sesihle abantu abasangibuki kahle la ekhaya. Nami nginakho lokho ukuthi why kodwa futhi phela ngiyazazi ngimsulwa bengifike ngaphethe lutho. Ngisondela mina osindisweni lezi inkolo lezi ezingaphathi imuthi futhi ngangizobulalela nimamezala. Hayi ngivalelise-ke emva kokuthi kudlule umngcwabo ngithi ngeke ngicela ukuthi ngiphindele emuva kumyeni wami la engihlala khona. Uma ngihamba-ke akhona umuntu onginakile-ke nje kwakhona lana sengiphenduke ngayisitha nje kubona bonke abantu. Ufike la akaze afike. Akaze afike. Sekushona uma wakho uyafika kodwa. Kushona uma wakhe kuyancedwa akafike. Hawu. Icabada. Hayi. Alright. Ngigibele-ke ngibuyele emuva-ke ngivalelise bazibukele nje abantu ngihambe ngogibela. Uma ngifika-ke le hayi ngicabanga ukuthi kwaphela 6 months
emva kwaloko kwaphindwa kwashona. Hayi uma kushonwa futhi iphinde ingikhathaze lento ukuthi hawu kwase kushonwa kangaka kuthi emva kwa6 months kwavele kwashona eduze-ke manje kwashona umfowabo kwashona udadewabo kwaphinde kwashona omunye eduze. Ayi ngizizwe inkulumo-ke manjeni ukuthi hayi ngeke indaba le engathi ifaka nami phakathi kodwa manje into engimangazayo ukuthi ngiyazazi ngimsulwa ngikaze ngenze lutho. Iyangikhathaza impela lento. Hayi nomyeni wami since ngaya kubo ngabuya akaphindanga nje wamuhle kumina wavele waphenduka nje wayemuntu nje ongase ngi-stranger kuyena usekhuluma nami noma kanjani futhi ukhuluma ngaso sikhathi kukhona into ayifunayo uyazithulela nje manje umuntu ohlala ezivalele erumini. Uma ngithi hayi isikhathi sami to busy into ayengayenzi uthanda ayenginikeza lona nazo zonke izinto kunginakekela kwaqala manje kwangaba kusafani. Yebo. Amalokane ziyakhula zayibuka yonke lento. Kuthe ukuhamba kwesikhathi kwahamba naye wavele washona. Hayi. Angisazi. Hayi. Maye seshonile futhi ngisale-ke manje nangisazi ukuthi ngizokwenza njani. Zikhulile ingane yebo. Kodwa phela bese samdinga ubabwazi okwamina ngisamdinga ukuthi abe khona ukuze siqhubeke nempilo. Ayi ngoba nesimo lesi sasithethe ngangitshela into esikhashana nje ezobuya idlule. Esedlulile emhlabeni hayi ngihambe ngiye kulokhuzana kubo. Uma ngifika-ke abakhona abasala kulabantu bebeshona ngoba sekukathi kushona zonke izinsuku. Ngifike baphithanelwa amakhanda. Ngizwe-ke ngomakhelwane ukuthi hayi kuthiwa phela abantu bashona lana nje indaba yaqala ukufika kwami. Kuthiwa yimina ngafika nomkhokho omumbi ngazobulala la ekhaya. Kanjani na ngithi mina yibo yenzeka kanjani into enjalo. Bathi bona mina kwakumele ngabe mina ngahlala le sebehleba-ke bathi nje siyaxoxela lokhu kodwa uzongasisho. Umyeni wakho wayekade ethwele ukuthwala kwakhe kwakumele angabuye ezekhaya ngoba ukubuya kwakhe ezekhaya wayekuzoqeda abantu njengoba naye wayekunqabela nje wayekuvikela wena ezivikela naye evikela nezingane zakho ukuthi zingayigeni kule nkinga le yokuthi nazo zitholane naleya nkinga le seyivelile manje ukuthi ukuhamba abantu abanye basangana. Sure. Ngithi mina ungitshelani athi ngiyakutshela ngehlebela kodwa lento usungayitsheni umuntu ngoba ifihliwe iyanyenyezwa kodwa sonke isigodi siyayazi. Ngithi mina hawu umyeni wami mina bengazi ukuthi usomabhizinisi nje kuthiwa akho amabhizinisi kwalawo mabhizinisi kwakuyinto yokuthi acashe nje kahle ukuthi kube ngathi umthetho wakhe wayakothwala. Hayi ingithuse lento kodwa futhi nami ngibe nako ukusola ukuthi hayi le yadlu kwathiwa ayihlali umuntu iyavalwa kungena lo mama kuphela kuyona naye kumyeni wami lo ngasabuyi kodwa futhi into eyangididisa ukuthi ngifica ingubo zakhe abesanda kuzithenga la kodwa akaze ahambe kumina ngabi khona okusho ukuthi into yakhe inomlingwana phakathi noma uyashintsha bisilwane sivuyena angazi. So ngamafuphi umyeni wakho wena wakuthanda ngalendlela ukuthi wayengafuni ube ingxenye yesithwalo sakhe. Ukusho kona into ezami kungivikela ngendlela. Kodwa nenkani yakho wena waphoqelela ukuya lapha. Yebo. Wafika wavula indle engavulwa? Yebo. Wadonsa umkhokha ukuthi manje lento iqobe kwasana? Yebo kwabanjalo. Yo. Then-ke now ingane zakho ziphi kwenzakalani? Iy'ngane zami zasinda ngigcineke nami-ke ngoba phela bengikholwa kule nkolo yosindiso ngicabanga ukuthi ukukhuleka kwami kwaloko kukholwa lapho nokuthi-ke ngigcine nami sebethi ngeke abasekhaya ake uhambe kubantu ababonayo. Ngagcina ngihambile-ke nami ngayozwa. Uma ngifika kubona bavele bafike bayixoxe njengoba kade yisho umakhelwane indaba. Bese kube ukuthi iy'ngane zami nazo nakuba zikhona sihamba nazo iy'ngane nakuba zisindile ingoba kahle hle zibiza ikhabo nina lazo okuyukuthi zibize isibongo sami sasekhaya lami ngoba sashada lo wamshado uyakhumbula ongahlelekile emathongweni kubantu abangasekho abawazi ngoba introduciwe neyakhona nyongo engacelwa ngayo ingakho-ke manje lento le ikwazi ukuthi bavikeleke ngoba uma bebebiza sasibongo futhi sebegcwele ngokuthi abangale nami ungabe nathi asekho. Futhi kuyacaca ukuthi nomyeni wakho eqala lento plana wayazi kahle ukuthi uma yenza kanje ngeke izikuthinte futhi ngeke izilimaze umuntu izingane zakhe nje zizokhula zibe safe ngale kwenkinga. Yebo kusho ukuthi kumina kahle nje ufuna ukukhanda umndeni ozophila ulast isikhathi eside ngale kusho ukuthi mhlambe babazi bazokwenza ndlelani bona nalo bazi wakho semakhaya nabakwawo. Yo, so now from lapha
impilo njengamanje mangikhuluma nawe uzwakala ukuthi ususedustini. Ngiphelile nje finish indaba yami ayisekho bese ngumuntu ohamba ecela ama-washing emizini abantu ngiyinto ehambe ngizama amatafula uyamba idayisa nalapho nje akulunga kuhlangana lutho wavele kwaphela yonke into emva kokuhamba komyeni wami yonke lezi zinto ayenazo imali emabhenke kwashabalala kwamoto konke nje kwabufihli kwaphela nje manje iy'ngane zami iyo into okuyiyona nje eseyingiphatha kabuhlungu kakhulu engingayazi ukuthi ngiyayenza kanjani. Iy'ngane zami kusukela lapho zithi nje zifuna noma zizwe into ezihlanganisa nami zithi mina ngingcolile mina ngumbulali mina engaba nesandla ekufeni kwabantu bakubo kwababa batho nokufa kwababa wazo. Asemingane lezi ayikhalaza ukuthi ayimazi ugogo Izona naw usuwena manje usuka mina sengiyimumbi kodwa imina engangithi futhi ngizamela bona ngoba ibona babenginika i-pressure yokuthi bafuna ukwazi ugogo bafuna ukwazi ikhaya likababa wabo ngaze bayisake khona mina ngoba ngithi nami ngiyolungisa. Kunenye nje izingitshela ukuthi nje uma kube yabe sakhuliswa ngendaba yeBhayibheli nesizulu sakuthiwa sisabe isono uqala ukuhlala ukusaba uNkulunkulu ungabe nje siyayithatha impilo yakho ngoba nathi sinjenje sihlupheka nje ingenxa yakho kufana nokuthi asinamawu ukhona. Sho. Hayi. Kunzima emhlabeni bafowethu, kunzima emhlabeni abantu bakhuluma izinto usuku nosuku ezikushiya umangelo ukuthi lento yenzeka ngempela kuleli zosiphila kulo noma mhlambe ngiphila komnye umhlaba mina la nga-understand kahle khona ngoba uyabona lezi umansumane exoxwa la into nami ngithi mase ngihleli phansi ngiyicabanga ngibuka ukuthi hey angaze ngayicabanga even if ngibuka ama-movie aphesheya noma wala ngaze ngiyibone into enje kodwa nansi ifika namhlanje umama nje umile kuleli lokuthi since kwenzeke yonke lento akasenangane asenamuntu because iy'ngane zakhe yikhona ziyaphila zidla nhlamvana inkinga zihlala eqeleni ayifuni lutho ehlangana nayo njengoba de chaza and yena usesukile lapho wabuye lapha kanti isiqalo sayonke lento ukuthi wazama ukufunela iy'ngane zakhe ugogo wazo ney'hlobo zikababa wazo ukuze nazo ikwazi ukuchoma ikhululeke but at the end of the day useyathola ukuthi umyeni wakhe wayekade emfihlele ukuthi angaye ekhaya ngoba emvikele ekuthenini angahlangani nento eyisithwalo sakhe angazi mhlawumbe nawe khona ongakuphawula uma ucabanga lolu daba olukanje limiswa kanjani iy'mpande zama-Afrika le Black Life TV igama lami Kings Chaka Ngakaluqa okwanamhlanje ngicela nisale kahle. It's the Black Life TV.